Lutshana phela. Siyaphila mqobo njani mfethu? Ngena baba. Uthi ngingangena? Yes ungangena bhuti. Okay. No, ngibingelele mqo. Ngiyazi ukuthi uzodideka lapha makubhala ukuthi Embo. Njoba ithi Embo nje umnikazi kaMbo. Hayi ngiyabona. Yeah. No mfethu ngokukhulu nje ukuphuthuma. Ngikhona engifisa ukisho la. As ama South Africans ngifina siqaphele into eyodwa. Kunabantu ekungamele sibafeyile nangelilodwa ilanga. Asebesitshengisile ukuthi ba honest kangakanani kuthina. Salindile nabanye ukuthi bavele ukuthi bayitshengisa ukuthi kulama uniform abawafakile they are honest to ama position abo or they are honest to ama citizen asemzansi ongabakhokhi bentela le abayiholayo. We were waiting ukubona ukuthi the time befunga bethi bazovikela izwe bazovikela izwe ngampela or ama interest abantu abathize. There are two guys engisababonile bephumela obala. Oqala uNdonga uphumelile obala walinyakazisa izwe. Walithatha ibhola waliphasela lo mfowethu lo ugeneral lo amasosha naye ophumelile obala. Njengamanje uliphasile ke ibhola into esingazi ukuthi ubani ozolibamba kulabo abaphaselile ibhola. Thina ke as umphakathi noma as ama South Africans let us give them support enkulu ngenkathi bekhahlela ibhola betshengisa ukuthi babhekephi ngoba uma usubuka nabo khona igame abayidlalayo okusho ukuthi igame ezotakulizwe kodwa ke okuhle ngabo because bazo expose kwane ewukungcola noma ukukhohlakala eyenziwa abantu abafakwe ngevoti eyenziwa abantu abaphila ngemali yabakhokhi bentela kodwa ekugcineni batshengisa ukuthi kuzona zonke izinto abazenzayo abanayo interest yokuprotecta izwe labo nama South Africans banenkolelo eningi noma banengqondo eningi yokukhohlakala ukuthi funa baluthe kodwa ukuhlupheka kubantu kusale kunjalo. So ke asilinde futhi nakulabo abanye general bamasosha ukuthi nabo bakhulume in between ngikhohlo ukufaka lo hambile waya kulelizwe lelamasulumane iIran I think so. So uyabona ukuthi ikhona into eyenzakalayo kodwa mina ngifuna ukusho asibasupport if we have do whatever ekumele siyenze makumele siphume siyome emgwaqweni let us go there all the streets is ours so akekho umuntu owner umgwaqo lo wethu wakhiwe ngemali yakubakhokhi bentela nami wakho nobani wakhe let us go there. If sibona futhi ukuthi we are in a stage where uhulumeni majority of South Africans akasamethembi kumele aphele phela uhulumeni kumele asuke. If sibona ukuthi kuyoba nzima kusekude 2029 ukuthi simkhiphe ngevote let us unite as abantu baseNingizimu Afrika ngoba nginesiqiniseko sokuthi 90% 95% wabantu basemzansi nabavota nabangavotanga but namhlanje abekho happy ngalohulumeni okhona 95%
kwabantu basemzansi even abavotela ama political party abo but abekho happy ngalohulumeni okhona. Kusho ukuthini uma kunohulumeni ophethe but majority of ama South Africans engekho happy ngalohulumeni? Kusho ukuthini lokho? So they try ngisho ngithi nathi asibeni honest to ourselves, sibe honest to these guys abatshengisa ukuthi baphumela obala, bavundulula, bakhihlize yonke inkohlakalo eyenzakalayo, especially lento ngoba yenzeka kakhulu kulezi ndawo lezi ezithinta ezokuphepha, kanti ezokuphepha ziyinhliziyo yezwe kahle kahle. Ezokuphepha umnotho, lezo zinto zombili ezweni ziyinhliziyo yezwe lezo zinto. So engicabanga ukuthi let us support these guys abaphumela obala, nathi sibe nendlela yokuthi umkhwanazi samsupport ke ngama march, bonke futhi asibasupport. Ophumela obala asiphumela obala nathi. Lona nje ngiyasho ukuthi simfailile lo kade ekhuluma esingakwazi lesiyomsupport. I submit. Hey Khabazela, siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyaxakeka usumbo. Hayi Khabazela mfethu, ngiyabonga kakhulu. Uyazi ukhuluma into ebaluleke kakhulu weKhabazela. Indaba yokuthi njengama South African we need to react now. Yabo. And but mina nginento ethi yabona indlela athule ngayo ama South African. Ngiyabona lamasha abe khona nje kodwa indlela ekuthule ngayo ngiyayisaba into ezokwenzeka emva after this. Ngiyayisaba. Khabazela siyabonga kakhulu mfethu. Ngicela ukudedela ongenzansi angiboni kahle. Ngicela ukudedela ungene mfethu. Yebo, sanibona njani? Siyaphila. Ngiyaphila ingane zakwethu. Hey, nakhuluma ngendaba enkulu kakhulu. Ukhabazela uyabeka kuyazwakala and konke bafowethu kusemqoka. Amasonto esisonta kuwo uKhabazela uqinisile awafani. Kodwa aseneme manje. Kaseneme. Ungabe ukuliphi ikhishi upheka ini kodwa aseneme bafowethu. Kaseneme umkhwanazi usimbule ingubo ebinzima kakhulu ukuthi imbuleke. Lo muntu ukhombisa ukusebenza okukhulu ukuthi ame phakathi kwabantu abaningi kangaka, asimele asimbule ingubo phakathi kwabantu ukuthi kahle kahle simi kuphi nezwe. Bafowethu izwe lihambile laya lapha singakhona. Abantu abakwazi ukubusa mfowethu kunabantu abalambile abangazi ukuthi bazolala bedleni, kodwa kunabantu abakwazi ukuntshontsha o300 million bakwazi ukwenza ini. So bafowethu ukusupporta kubalekile kuyo yonke into. Nale yamasosha nami ngike ngayibona ngiyinothise kakhulu. Sebeyaqala manje nabo bayakwazi ukukhululeka bakhulume lapha nalapha. Uyabona makuya ngokuthi sekuthinta amasosha na ayathinteka kulento ukuphepha shuthi asiphephile phela. Shuthi asiphephile ngoba uma uzonothisa uzwa kuthiwa amasosha lawa asolwandle iwona anenkinga bawanqunda amandla, okukhomba ukuthi kukhona okulaphana okungenayo okungekho right, amasosha azokubona akuvimbe. Uyabona ukuthi ziningi kangakanani izinto mfowethu eSouth Africa einzima ezibhlungu. Abantu ngapha bashona ngapha nathi siya ngapha, kodwa nje bafowethu mina nizokucela ake sibe into eyodwa. Siphume nje simele iSouth Africa. Awusayimeleli ke wena ngoba usukhulile usu right usiyakwazi ukuhlupheka. Awukumeleli izingane zakho njengoba esho umkhwanazi ukuthi yena akasenankinga but usecabangela isizukulwane. Ucabangela izingane zakho ukuthi zizosala zibe njani uma uhluleka ukulwa manje. Ngoba sopolitiki iqiniso fanele silikhulume. Okhombela kwesabo.
makwangena nje waba lapha uyakhohlwa wena. So ke lo muntu umuntu ongeke umethembe. Tebalekile nje bafowethu ukuthi sihlangane siyiSouth Africa simele izwe simele ini uma kukhona esimethembayo kungamane njengoba desho nje ukhabazela ukuthi kungamane kukhulunywa ukuthi sithi ena no abame eceleni osopolitiki kube nalabo abantu esibabekayo ukuthi okungcono abamele lento le ukuze kuze cleaneke yonke into. Kunabantu abanama passport awu3 abeza izibongo ezahlukene ama ID ahlukene amapasi yonke into. Ngicela ukubuza nje ngane zakwethu eMozambique wakwayifica imashi yabantu bala eSouth Africa. Ko Nigeria wakwayifica imashi yonke lento eyenzeka la eSouth Africa kuphela. Kunento eziningi bafowethu esingakwazi thina ukuzenza kwamanye amazwe. Uyazi even webafo isibhamu esisemthethweni wena eMozambique awukwazi ukungena naso. Wangena ngikhuluma ngento esemthethweni la eSouth Africa. Uboshiwe wena inhlamvu. Uzubona ukuthi izinto zenzeka ngendlela engekho right la eSouth Africa. La eSouth Africa yiki into engenzeke kuphuma umuntu ngalya azothatha imoto la eSouth Africa ayiwelisa yise ngani. Ungazi nokuthi ungenephi. Niyabona kodwa bafowethu ukuthi sihlukumezeka kanjani. Awukwazi ukuthenga ngisho imoto ke imoto ulale nayo endlini izothathwa. Awukwazi ukwenza ini kuzokwenzeka ukuthi wena njengamanje uma ungathiwa njengamanje ufuna ukuyovala endaweni ukuthi uthi uzama ukulungisa isimo kuliwa nawe akuliwa nalabo abantu abazokwenza into ewrong. Uyazi konke okukhuluma ngayo webafu okhuluma ngayo thina ngiyaxoxa nje angikuvale webafu. Uyazi konke ehlala ishiwo omunye ngeke imlalele uthi thina sithathe izwe sathemba ama politician abantu abakhethwayo sakhohlwa abantu abakhona abangakhethwa. You understand alone? Yeah. So thina we have lost touch. We understand alone. Ukuthi sibe izwe lethu sithembe abantu ba 5 years. Uphinde futhi ngene omnye umuntu umthembe ngo5 years wena masubuyile ecenthi wena hayi wena usangena indawo because kunomuntu wa5 years umthembayo. You understand alone? Uthemba yes. Bafo umuntu iphakethe lakhe uyeka lo muntu iphakethe lakhe seligcwele uyofaka omunye ningakagcwali iphakethe lakhe okusafanele afika ntshontsha agcwalisa iphakethe lakhe. Okay, okunye bafowethu ngicela ukubuza. Why kwenzeke into uma kukuthi iqiniso lento? Angazi ngoba angayiboni kodwa ngisayizwile kakhulu kuthiwa uCyril unama ID I3 amanye awo kuvela ukuthi awanabo ubuzwe bale South Africa. Ngabe kuyiqiniso lokho? Mina nguzwile bafo ngathi anama companies awaranayo lawo malokhuza lawo. It's not ngathi awala eSouth Africa but kodwa amentionwa kuma companies athizini. Okay. Umbuzo uthi uma enama ID awu3 ngokomthetho akukho la ephule khona umthetho kwenzeka kanjani ukuthi ube nama ID awu3 inamba lama ID yafana ID number or ahlukene ngaba akukho la ephule khona umthetho na? Wefethu uyabona lento ake sibuyele kubaba umkhwanazi uma izokutshena ukuthi mina lokhu ngabakhona ngazalwa angaze ngisigqoke iskipa sepolitiki. Lokhu ngaba khona ngazalwa angaze ngisigqoke iskipa seChiefs noma sePirate. Uyabona zazinto zazi ukhanda umqondo uma wena uhlakaniphile ukuthi lo muntu uclean kangakanani. So umuntu omdingayo wena ukuze ukwazi uqhubeka urane izwe wenze yonke into umuntu njengalowo. Bafowethu ngiyafisa manje abantu bokugcina abazositakula kulento esibheke kuyona imbutho yezokuvikela security ayile bafu
Yabona manje uma Chayile. sivumelana ngokuthi sonke senza ama-picket or ama-march okuyobacela ukuthi please assist us sitakuleni enkingeni esikuyona. We don't have a leadership as South African. Asilidwa umuntu. Kunaloko ama-leaders ethu alida ama-interest abantu abathize kuyibona abakhokha imali ukuze bangene la bekhona. Ngoba mfethu lapho ngaphula ulimi wengane yakwethu. Uyabona laphana into edala yonke lento kube nalelo khuza, kube nalento engaka. Wayesithembisile upresident lo wayengenile okwakuJack ubaba uMsholozi ukuthi uma ngingena ngizoqeda ama-labor broker okungama lokhuza amathenda. So uyayibona le nto webafu ukusuka kwayo imsuka yayo yonke le nto amathenda. Ngoba uma uzonothisa kunenkulumo enginayo la engaze ngayiseva yelinye isosha lichaza ukuthi inkinga banayo even iqala ngisho ebhamini abayisebenzisayo lento uma uzonothisa kuma social lawa kusukela asezantsi ekuqaleni ebesebenzisa lazi angazi noma ngakumenshina nigama obekungama R1 bekhomba ukuthi ungadini mfethu athi siresponde noma ngabe anonymous but asiresponde quickly kumfowethu ukuze khona ezogculiseka. uKhayizolo uyabona uKhayizolo nginesiqiniseko sokuthi unale yafoni kuphela futhi nginesiqiniseko sokuthi ngeke ngithuke mangathi umuntu ohlala emgwaqweni oyiphara because umuntu okhulu osile kahle onekhaya onomndeni ngeke azayikhulume le nonsense ayikhuluma lapho. Surely umuntu ohlele emgwaqweni oyiphara lo bhalele lento ayibhale lapho sungaqhubeka bhuti but asim entertain bese vimveza nje ukuthi siya acknowledge ukuthi masihleli kule panel sihleli nanamaphara ngoba nawo ayi part of izakhamuza semzansi but umuntu osilo nomndeni nowazi ukwenzakalana izinto ngaze ayibhalele nonsense ayibhale lapho. Hayi webafo umuntu odlayo uyabona entweni ethizeni mawudla uye ubeke nanoma yini. Uyabona nje mina ngoba angidli indawo kunzima ukuthi ngibeke nanoma yini ngoba ngilambile. So wena ngoba usuthi kuleyo nto odla kuyona phela hlala la odla khona. Yabona ngoba ngikutshena ukuthi lo muntu webafo wakumention ukuthi into eyenzekile kulezi ibhama abayisebenzisayo isecurity esebenzisa ibhama einamandla la ama security lawo ama security companies but bona banikwe engenawo ngoba kwenzela yona ukuthi bakwazi ukuthi bacindezeleke bangakwazi mhlawumbe ekugcineni ukuvikela izwe. Ngoba phela mongathi uyinotice amayibeka lo muntu shuthi mangathiwa kusuka impi bona angakwazi ama security kuba overpower. Yeah, no, iliyonto nempethu comrade ngiyaphosa umphazamisi uyazi usangena kule yokuvikela izwe. uRamaphosa angithi ungene ngo2018 it was February Yibo emasosheni ngemdisclose ukuye ngaze bem-investigate bemthola. So this guy look uthi mfethu uRamaphosa methatha ngo2018 February I think ngabo March April kwafika umfana indoda yomlungu ihamba kodwa nomfana wayo indoda le baya kuma base beza leThekwini bangazi nakiphi. Yabo lezi ikhali lezi zathathwa zonke ikhali kaThwit ikhali ziyo service since 2018 up to date lezi ikhali ayibuyile and kwathi I think 3 years or 4 years ago kwaba content no ikhali sinazi ikhali sidisamiwe kathiwa ziyo train kathiwa ziyo service ikhali kwenzakalani kathiwa no musanilokho enibuza leyo nto ngaze kanixoshwa. So ngezindlela question is uRamaphosa nabangani bakhe bathatha ikhali bazise Cape Town ukuyovikela uIsrael lo hlecwe le Cape Town asazi yeza lona but ithi
labantu esilinde besivikele abanazo into ezanele zokuzivikela. Nethi ifuna ukufakazela lokho my lady. Ngicela bandla mhlawumbe usakhona sitetele Uthandisiwe. Thandisiwe, khuluma dadewethu. Akakhuluma, qhubeka bafuna qhubeka ukukhuluma mfethu. Akakhuluma. Mina enguzwile ngelinye-ke nami ebenginalo ngicathi few days ago likumentionile ukuthi ungathola isimanga ukuthi iSouth Africa ingaka la olwandle igade umkhumbi oyi-1. Angithi the time ushone ngalelo umkhumbi bayasala bayangena ngala. So izo zonke izinto uyabo ezitholakalayo, kodwa manje osopolitiki ngisho bangayithola but bazoyicindezela ngokuthini kuthiwa lalela lana mfowethu wathi nje wena uqhashiso kwegiya. No kumele my leader kodwa bayisibongo mfethu. Umshanguzo nje lapha na mfowethu. Wemshanguzo kumele uyazi kumele ngani? Kumele ukuthi ama-politician act kanje. Remember, a politician umuntu osuke ekhaya because ofuna ukuthi ulambile ushiye ingane zakhe yilambile. Akasuke ekhaya ngoba ethi mina ngisuke ekhaya because ngifuna ukolwela abantu bamnyama bephuma eGibhithe. Bonke abantu abaphuma ekhaya bethi bolwela abantu abamnyama abafunwa isystem. Either basejele noma bashushiswa noma bafile. You understand alone? So if you are a politician and usathandwa abantu usathandwa imedia lekuyona, you are not for abantu abamnyama. So into enzakalayo labantu uyabona inhla ngisho ngithi mina ikhansela lifika likhethwa sijabulela likhethwa umphakathi, but i-problem lafika kamasipala liyaqala ibe corrupt. Alifundi kwi-organization i-corruption, lifunda kubani kuma-official ukuthi siqhuba kanje na ukuthi sikwazi ukuphila. So i-problem ye-South Africa sithathe abantu abeze ngesisu abalamba esiswini ukuyosilwelwa, hhayi abantu abathi thina sidriver ukuthi sifuna ukubuyisa izwe lethu. We understand? Ngaba sinayo inkinga engaka. We understand a lot. Uma ubheka namhlanje eParliament we have more than I think they are saying more than 200 almost like 70% ama-political parties alaphana abantu abamnyama. We understand a lot. Abantu abamnyama bahlulwa into eyodwa, bahlula ukuhlangana be-unite bevuma igama elilodwa. We understand a lot. So isitshela ukuthini thina lento iqala ekhaya. Umzali uthi wena hayi umuntu ozongikhuzela inganyama uthisha. Iqala kanjalo lento. Iqala iSouth Africa siluze kanjalo ukuthi hayi amakhosi uma wabheka amaningi ambala amakhosi athi thina sifuna ukubuyisa isizwe sethu sisidefende, senze ama-programs sibe yi-part and parcel. Indaba yekunga si-address silwe naye sikwazi ukuthi kufinyele ebantwini. Amakhosi amanje athi mina ngiyinkosi ngiyayiholela. So ngangaba nendaba ayintula bayeketula nje bafu ngaphula ulimi. Inkosi nje ethanda ukuthi iphakamise umsila bayeketula. Khona le nkosi yase Eastern Cape ubani ubaba lo lo manu ambisa ngoba uTalinjebe ubani? uTalinjebe. Yazi that guy if umumlalelo uyabothi unzima kakhulu uyasazi story sakhe, and that is why enenkinga engake ebuya ngisho ejele ebuya ngisho yonke into because abamfuna isystem ayimfuna umuntu okhuluma iqiniso ngomuntu omnyama. You understand alone? Look at uJacob Zuma. uJacob Zuma almost every month he goes to court, every month usenkantolo. And yabo nje ade ngifunda one of the article uSARS manje ngathi usufuna ukuphenya indaba ze-test. We understand a lot, but so ngezindlela the problem is rely kakhulu kubantu abathi thina sizonilwela sisukela igebengu abantu abanendaba. Hayi mina nje yabona nje into ethi so politiki webafo angisophinda ngiyethembe.
angisophinde nje ngiyethembe bangavota benze yonke into ayi ubethemba laba bantu mfowethu ayi bazogila amagoda phezu kwamasingili. Ngiyakuzwa webafo mina ngithi yazi into ebalekile manje is to unite South Africa. We understand a lot. Is to ensure ukuthi ke sibuyisela iSouth Africa thina we take ownership of land. Uyabona land. Then uma sesiqeda ukulungisa icountry sesingawabiza ukama politician ozani ke manje sengingaqhubeka lengcine khona. But kwamanje bafethu we cannot have a president onama identity awu3. Ubani owafungiswa kahle uma upresident enama identity awu3 ukhetha Mutlala lo wakhipha imali ku CR17 ukhetha Mutlala ku general statement uyena dedikeza ocele ama ebaqashela indawo bethola teacher special. We understand isitshela ukuthini le isitshela ukuthi ke under this political phase abanendaba nomuntu omnyama. Mina ngiyokwami nje ngabe bonke bayejela ngabe la njebe bovashela ukhetha uyabona bovashela no Ramaphosa lapho. Uyabona webafo khona iqiniso into oyoyibona ngelinye ilanga. Uyabona mina ngeke ngize ngisho futhi ngeke ngize ngihlonise. Uyabona mfowethu thina abantu abashaya kakhulu ilaba abantu bethu abesimama abathambile. Uyabona nje kusasa ekseni bafo manje ngakwenzela iprove manje ngithi kusasa ekseni wonke umuntu ongeza ukuvota akazi ukuthola iqolo ngiyakutshela izowabu yonke into ayicabangile yonke into izowabu laba bantu mfowethu make kwathiwa le mali abazokuyithola bava abadume tu. Hayi mina mfethu angifuni sibe ngalondlela. Ngithi mina amadoda awekuhlaya ematshwaleni insizwa iphume manje ziyoba ready ukuthi we have to defend our country. Ayikho enini. And bafethu umkhwanazi usiqalelile ukuthi manje we need to get our country back. Otherwise the country and ngiphatha abhlungu bafethu yazi South Africa kunama camp abelungu. Kunama camp abelungu. Webafa abelungu bakwazi ukugolozela iphoyisa endleleni umuntu aligolozele aphathe isibhamu enze yonke into umlungu. Iphoyisa. Umuntu omnyama ngeke ayenze le yanto. Senkingeni bafana bakithi. Bafana uyazi bafethu mina ngintshela into eyiproblem ekuthina. Ayinkulu kakhulu inkinga yethu. Ayinkulu kakhulu but mina into enginesho ngayo bafethu. Asikusela kancane siyakhona. Uyabo after this yabo emva kwalokho bafana bakithi we are close to where la siyakhona sifuna uyakhona manje. Mina I see a good future. Uyazi ngobani? Because the likes of Ozondo they say they're dealing with this state capture. And namhlanje we are really witnessing state capture. We understand a lot. Manje ngihlela ngibuka TV la kusana uvela ama headlines ukuthi hayi omangaza commission sengene amadoda sekuyafona manje kuthiwa sinemali engaka sifuna ukwazi ukwenza imali engaka ba bribe abasatshiso sekufoneke inamba engaphezulu ka10. We understand a lot. So kusho bafethu mina let me tell you something. Ngifuna ukuthi before ngintethele ipanel ngifuna ukuthi ngaleli ngifuna ubambe lengiyolisho. Uyabona imangaza commission ihamba ngalendlela de bengalindele ukuthi izohamba ngayo. That is the biggest problem now ababhekene nayo. Kuthi le mangaza commission besilindele iye ngala kodwa imangaza commission iya ngala. You understand a lot. And remember ukuthi lo baba lo hleli lapha umangaza ungadlangaza biza ungadlangaza mina. Lo hleli lapha ngibuka TV. Lo baba uyabona idownfall kaZondo and udownfall kaZondo iseduze. Any president that will be sitting soon will investigate indaba ye state capture. That was a report that was tabled by Richard Zondo. You understand a lot. Any president and that leyanto eyayibeka uZondo leyanifi la gossip eyibeka uZondo ayikwazi ukubopha umuntu. We understand it. Ayikwazi ukubopha umuntu. So manje uma lo ngadlangadla commission uyabona ukuthi no let me not fall to a trap kaZondo. Uyabona nje bephuma ama headlines ukuthi hayi khona sebefuna ukugwazela manje ngithola ama threats kanje ke
uzama ukuyidistance kulento uzama ukutshena ngisho nabamthumile bethi hayi siyakufaka uMangandla commission wena uzohamba uyowenza u1 2 3 no 4 uzama ukubatshela nabo ukuthi I'm untouchable. Uyayizwa lona? Remember ukuthi lapha kuleya commission bathatha abantu ama-judge mathatha ama-commissioner laphana and laphana le staff sonke laphana abantu abahlukile abaqashiwe abakhokhela every day wonke umuntu unendaba ne-career yakhe ukuthi after this fanele ngikwazi ukuthi ngibe umuntu right. Konakele bafana bakithi ya khona webafo ngingakuphula ulimi laphana into abantu abamosha izinto kahle kahle ithina esingaphandle yabona ngiyisho ngesizathu sokuthi mina uma ngiyalapha angizukufuna uyabona nje mina ngibe nginotice kakhulu yabona legenge le yakuleli side khona lo mjida lona ohlakaniphe kakhulu nje lo phucile ekhanda ngazi bathu bani lo officerne uyabona laphana uyakaka mfowethu India lapha la khuluma isiZulu lo muntu ngithanda ukuba proud ngaye ngokuthi lento yakhe uma yeyiqondisa uyazama ukuthi anike abanye abantu abasemaceleni indlela ukuthi yabona njengamanje thina siphethe ngani ufuna ukuthi siye lapho ufuna ukuthi siphethe ngani before ngidedela abanye bafu thina siphethe ngani ama South African ufuna ukuthi siye lapho no ngisho kuleli side ngibuka enye yama comment engiyibuka la ukuthi ubani wenzeni sifuna thina ukusebenzisa lezo zinto lezo ukuthi sithathe umuntu simgcishe kwipolitiki simbona enza kahle lapha asimiyeke umuntu lapha yabona abantu abalapha uma ngathiwa njengamanje abaphume baholizwe laba bantu ngiyakutshela khona into ongayibona lapha kulabo abantu abalapha baqonde straight bonke labantu abalapha Angiyakuzwa bafo ngase phakama ngena mfethu Bonani Yebo Job Yebo njani no ngiyabonga kakhulu ithuba babumnyende no mina owami umbono ngiyawabona wonke ama commission lawa khona kodwa nginombuzo nje engiyibuza wona ukuthi after lama commission kuzokwenzakalani okwesibili ngicabanga ukuthi ugovernment okhona njengamanje into eyenza ukuthi afeyile kakhulu if you do research kuma government amaningi especially ngako United States you will see ukuthi there is always an under government osuke kuyena or run the show and direct country ukuthi kufanele iye ngakephi so la kulelizwe lethu it look like asinayo direction proper abantu abarun ugovernment which is the ANC i-direction abasinikeze yona abasinikeze i-direction engiyibuka ngokuthi wrong because awukwazi ucreate i-state that depends on social grants so eventually lenkomo le oyisengayo nayizo zacinga kwazi ukuthi yondlela abantu ocabanga ukuthi kufanele bondliwe so mubuka ke comparing let's look South Africa and United States United States there is an under government suspiciously abo CIA which defines the future of the country so ibona bakwazi ukuthi upresident ongenayo this is what ekufanele akwenze which is the trap ugovernment we-ANC angene kuyona if esebenzisana nohulumeni wobandlululo wakudala through ama-agreements akhona so there's been always an under government that wanted to control the state esisibonayo thina lapha mkwethu esicontrolwa i-ANC so that is why i-corruption ikangaka ngoba vele bayazo sopolitiki ukuthi they are not in charge of the country so the only thing they can do ukuthi bafide abantu abahlwempu so that they will be able ukuthi baqhubeke bona baphathe and manipulate abantu badla imali so abantu abafana nalabo sibabona bevela kuMadlanga Commission
these are the people akade bezama create a parallel state but in a corrupt way. Then kwangenzeka ngalendlela abafisa ngayo. Wejobe uyazi mina iproblem yami kephi? Ngiyaxoxa ukuphazamisa ngivali mfethu kodwa mina ngifuna nje ukungena kodwa ngizoyimention la. Iproblem esekutheni i-South Africa i-direction ayikho. Uyazi konakala ekuqaleni u-ANC ekade uvalelwe ungekho usekudingisweni unga-exist and kuyithina esalelwe freedom. It was abantu abalelwe freedom. That is where inkinga yaba khona. Ithina nje sifela abazali, ithina esifelwe, ithina esalimala. Uyayizwa lona? And ithina iproblem amanga esiqanjolwe wona sitshena ukuthi thina salelo ANC. We understand alone. Yes. Abangaphambili thina nabo bathula ukuthi hayibo anilwelanga uNC. Remember ANC wawungekho usemahlathini udingisiwe kuthiwa uthule. You understand alone? uANC ufika usithi usuthi uANC South Africa belongs to all who live in it. We understand alone? Kahle hle uANC ungene kwipower usuthi uyakubelungu ukuthi thina belungu sizokwazi ukuthulisa labantu bebe nehope babuya beza kuthina bathi hayi uMandela unilwelile naye ejele naye kephi bathulisa all side. Tshela makangenza isikhabu afake ibutter yes. You understand alone? So bonke abantu thina so manje we fall kuleyo trap leyo. You understand? We fell leyo trap ka-ANC eqamba mangu ANC. We understand alone? Into yonakale lapho basuka akisho lokho basuka baya kwi-Codes. Khona iqiniso ke angiyona inkatha futhi angikazi ngibe inkatha. Uthelezi ngalesikhathi uANC usekudingiseni abanye beboshiwe. Athi amabhunu sondela Buthelezi sixoxa indaba ukuthi country sizoyirana kanjani. We understand alone. Kusiye kwi-Codes. Wathi uButhelezi angikwazi ukuthi siyohlala phansi engxoxweni while basaboshiwe osibanibani. Khiphani laba bantu nibuye sihlale phansi sixoxe. We understand alone. Yes. Abelungu abahlakaniphile before babuyise ngaphandle bebakhipha emajele babathi ningakwazi ukuhlala nathi sixoxe. But laba ababuzanga lutho bathi sihlale phansi sixoxe. So ngezindlela Jobe ngifuna mina ukuvumelana nawe ukuthi iSouth Africa noma labantu abaphethe country abanayo iplan ukuthi where do we take South Africa to. We understand a lot. Yabona nje ngase mina khona ama minister obona ukuthi ama minister yabothi impuphu nje lengazi lutho isiquku nje esingazi lutho that is taking us down. We understand? So that is where i country yonakala khona. We understand a lot. Yonakala lapha iCountry ukuthi iANC sithandile sayivotela sagijima nayo kodwa these people were not honest. They were betrayers. You understand it? Of thina babetray thina babetray bathi hayi batshela belungu ukuthi hayi labantu sizobakhalima labantu bayakuthina abantu abamnyama bathi niyabona belungu bayizithi. Uyabona manje bahleli phansi ubuke uyabona isizathu ukuthi ngingazwani noRupert asikho uma ombalula bephethe uRupert uma kuRupert obondlayo uyabona kahle bona laba bebevimba abantu bengafiki eRupert kufinyele kubona bekwazi uku-access imali. That was the ANC has done. Yes. Ngiyaxolisa Jobe. No. Nami ngihlaba elijikayo nje. Alikho izwe ngokubuka kwami elingakwazi ukuthi liqede i-unemployment kunama barriers amaningi toward business, whether it's white business or black business, because business people ibona aba creator ama job opportunities. But if you see, government wethu is investing more money kuma social dependents through ama social grants than investing more money to create jobs and to create ama opportunities. If you look at about China, asisho ukuthi ku right ukuthi abantu ba oppresswe,
but China banama job opportunities amaningi because lezinto zama labor laws eyivimba ama companies ukuthi akwazi ukoperate ngendlela yokuthi ku create imisebenzi, they are very minimum. Wejobe ngicela ukubuza umbuzo othi yaxoxa interject ngaso isikhathi. Mina ngifuna ukubuza Jobe ufuna samsana. Ngifuna ukubuza Jobe. Umuntu oblank othathwe nje kuthiwa ngelinganisi sithathwe umuntu ofuna ukuthi adle tuhamba leader umasipala ngalingisa bobo emeya. Lo muntu masuhleli phansi uyibuza, does he have a mindset of creating employment? Understand a lot. Ngizothatha Jobe ngithi mina ngikumasipala waseThekwini. La masipala waseThekwini Jobe. La masipala waseThekwini sinetheku umasipala wethu. Abantu abamnyama each and every time masazobo December bagcinyela ugesi, bakhishula amanzi, bakhishula amamitha. Kodwa Phoenix naseMandiyeni naseMakhaladini ayenzeki leyo. Kodwa lapha kamasipala sina kune majority abantu abamnyama abangaphezulu ka 80% abantu abamnyama. We understand a lot. Question is, bahlulwa yini ukuhlala kwi council? Bethi kwi council thina so masipala sithi abantu abakhishelwa amamitha. We understand a lot. Just a simple thing. So kodwa lizobuya ikhansela lithi ikhansela hey siyayilo indaba amamitha ngifulele ubani. So we have abantu who are in charge, sino driver abangakushala imoto. Hey No, cha, angingabi mude nami Mnyende. Kodwa nje owami umbono ukuthi I think mhlambe i-point of departure ukuthi siyadinga njengabantu base South Africa ukuthi sibe nendlela noma neplan yokuthi izwe sifuna ukuthi li directeke kuphi. Singa rely kosopolitiki because sesibonile ukuthi osopolitiki into abayenzayo ukuthi banama policies abawenzayo, but implementation ne true implementation yakhona ayikho right. So I think ama policies amaningi akwa ANC mahle kodwa there is no political will to implement those policies, because once they implement those policies, that means bona as a politician, they will be rendered powerless over abantu who are the voters. Because at the end of the day, this is the game plan ukuthi how do we keep the voters kulesi simo, is to give them ama free gift, which are the 350 etc. Then they will come back and vote for us. So I think Mkhwanazi started something very good to stand for the rule of law in the country. But the question is that I'm asking myself, after all of this, what will happen? Is there a plan that is there to assist abantu abafana nabo Mkhwanazi to make sure ukuthi there is a rule of law in the country and there is a proper government that is functioning? And also not to forget ukuthi sibadala, so whatever that we are doing it for the children zabantwana bethu. So ilogo nje mina engakubeka baba Mnyende ukuthi cha, we need an under government with an intention ukuthi akhulise abantu abamnyama. Other than that, low government okhona is just the face, but there is a true government. Like you see, under government wabelungu abo Rupert yabo, they sit and decide for the future of the country. And if government okhona is opposing, look at what they did to Jacob Zuma, because they were showing him ukuthi we are the one who have the power to run the country. So it's either you submit to us or we will sabotage you. So we need something like that as abantu abamnyama going forward ukuze ize likazi ukuthi libuseke. Ngiyabonga, thanks. Siyabonga kakhulu futhi, siyabonga shaya isikhonkosini Phuthula Sizwe. Ngibingelele Mnyende, yayizwe iphonto ebekwa uBafo nawe ngiyakuzwa Bafo.
Yabo inkinga la iqale khona wana Mnyende iqale ku CR17. Yabona CR17 imoshe yonke into. Omchunu yibo ababe nesandla esikhulu futhi ukubulala iANC ikakhulu la KwaZulu Natal. So leyo nto iyenze ukuthi abantu thina nje kunale policy le kwiANC kwi constitution yakhona esesekagogo sonke siyazi le ethi i-leader don't take decision, i-leader iya consult. uRamaphosa is on consult. Kumanje sinenkinga yamaPakistan. Uhlalele nabani phansi wadiscussa lezo lokuthi kuzofika amaPakistan la. And enye inkinga yesibini esinayo sinenkinga yalabantu ekuthiwa ama-clever blacks. Ama-clever blacks yiwo ayigijima phambili kuthiwa Zuma must fall. Zuma must fall. But manje izinto esezenziwa uRamaphosa awasakwazi ukuthi ngizofaka nayo na umfowethu lo uJuju we-EFF. Bathule manje ibona bekhuluma eParliament bethi Zuma pay back the money, Zuma must fall. Zonke lezo zinto yini ebahlulayo manje ukuthi bakwenze. Ngiyaxoxa ukuphazamisa. Kodwa uyazi ade ngikulive izolo ngithi mina hey bafethi ngeke ukuthula kwaMalema kuyasolisa kunento phakathi. uMalema wagula kangaka akaguli physically yabothi isifa simphethe singaphakathi. Udliwa unembeza noma kwenzakalani? Phela angithi ukwabeka umfowethu ngendaba yeStellenbosch Mafia. iStellenbosch Mafia isona sisiphethe akekho ngazi. Kuukuthi indlela mina ngibona ngayo thina abantu abamnyama indlela esikhona nazo engayo asenayo leya power ye-youth of 1976. Angani uma siyasaba noma izinto esesinazo siprotecta izinto esinazo esinikwa abantu abathize noma ingoba kunabantu ababenefitayo kubantu ku-ANC. Ngoba akekho umuntu ongaboni ukuthi i-ANC isidayisile izwe siyiwini la siyakhona. Uyabo? And into eyinkinga kakhulu ngiyabona i-commission evezwe uMkhwanazi lento obuyisho bafuthi bebeyibona i-direction ukuthi iyangala yashintsha ya-diverse direction isingala. Sebesenkingeni manje kwayena uRamaphosa uyayisola ukuthi wayiqalelani le commission kodwa ingasekho into azoyenza. Inkinga eziningi esibhekene nazo uMkhwanazi usivulile amehlo. Nayo ke manje futhi enye into abangayibuka abantu. iCape Town iyahamba ezandleni ze-South Africa. Cape Town iyahamba nje babebhizi beletha lamaPakistani bayokhuphula isibalo lapho lesa abasifunayo ukuthi bakwazi ukusayina lento abafuneka bayisayine lapha eCape Town. Silela siboni sidivayithwa into ezithize la siloke nje ukukhushula even icrime yenziwa ngamabomu. Ama-drugs afaka ngamabomu kuthina abantu abamnyama bulawa iyouth yethu. Bathule bathini ama-politician nje besebenza nama-cartel into yangamabomu ayasetshenziswa. Thina South African kumele sisukume manje. General sebekhulumile bonke akekho general ongakhulumile. Khulumile ugeneral wamasosha, wakhuluma ugeneral we-Navy, wakhuluma uMkhwanazi. Into esilindelekile manje ukuthi kube ne-action. Sikhiphe lama-politician. Vele izwe ukuze lilunge kufanele kuyiwe emgaqweni sifasa amatekisi emgaqweni. Ngoba lokho songakwethi izandla solibona izwe lihamba. uRamaphosa wakhe ikweletu lezi ikweletu izobuyela abantu. Amazwe ayadayiswa. Izinto ziyadayiswa la eSouth Africa. Ama-ports ayahamba ezandleni zethu. Nako eMzumbe kuyadayiswa. So sithi siyaphaphama sekulate. Na njengoba i-US inebase eBotswana nje ilinde action ukuthi thina amasiqala sethu siyanyakaza ingenelele ngoba vele iyona into ezinxamuke ifaka isandla ngaso sonke isikhathi. Even kurikwa amavoti eMK i-US was involved. Uyabo? And ongaboni ngaba kaboni ngoba nangu uRamaphosa uhambile noRobert washiya wonke abantu ababalekile abaseParliament wahamba nabo waya eAmerica uTrump. Ufuna ungitshela ukuthi akekho obonayo ukuthi uRamaphosa uyipuppet ye-white monopoly. Webafu yazi konto sakhuluma ngayo. I was looking at a video. I'm not sure it was true or once. I think but ngibukele video after ngibe no live. Ithi into uElon Musk ufola le side lamabhunu. uRamaphosa usebenza nani? Usebenza namangisi eSouth Africa. So uRamaphosa uma ehamba eAmerica uhamba nezithendwa zakhe zamangisi. Which le zithendwa zamangisi ahamba nazo uyilethela isinyama uElon Musk because banjani bangamabhunu.
So lempe elwayo akusaliwa impi yamangisi, akusaliwa impi esibukayo, sekuliwa impi yamangisi namabhunu manje. You understand alone? So uTrump usetshenziswa uElon Musk to fight iziphi zakhe. uElon Musk representa amabhunu angakubo. Ngoba ubaba Elon Musk was listening to one of our podcast. Uthi ubaba uthi uRamaphosa ubhalela uthi ungithintile wathi ucela uElon Musk amsupport uthi amdonate le mali ya-100 million towards CR17 campaign. We understand alone. Number 2, amanye ama-demand was ukuthi uRamaphosa ANC ufuna ama-shares angango-30%, 39% towards inkampani ka-Elon Musk masiya kwa-South Africa. We understand alone. And Elon Musk ukolozile akakoloziswa yini. Remember ukuthi lento yokuhlanga kulento yabelungu namabhunu, it's very ibalekile. We understand a lot. So manje uma uRamaphosa ehambe suka la eAmerica ehamba nalensizwa yomlungu laphana akuliwa impi ya ANC no Trump, kodwa kuliwa impi yebhunu ye-Africana nengisi. We understand yengisi nalapha. So ngifuna ukuthi la ngifuna ukuya khona, ngifuna ukuya ukuthi wena bhuti wami, thina abantu abamnyama-ke uyilesikhathi ngalesikhathi vese be-divided, kodwa yabona into yase-America ungayibuki esifu uTrump has nothing to gain, has nothing to lose ngaleyana. You understand or not? uTrump kanti akikho into azoyigena, into azoyiluza. uTrump uzama ukurepresenta amabhunu abona sengathi awacindezelekile through industry kaRamaphosa. I thank you. Ngiyaqhubeka thula sizimo sesidedela mfethu uMagubane. Okay, ngiyabonga kakhulu ngale information. Nami ngeke ngathi ukuyifunda kwenye article ukuthi uElon Musk uma offer ebefuna uRamaphosa unqabile. Kodwa manje ngiyibuza ukuthi ngoba phela uElon Musk usondelene noTrump, kodwa futhi akafuni futhi ukusiza le puppet. So sengiya understand ke lento ichazayo ukuthi kunama division la between amabhunu nabelungu esingayiboni futhi thina. Njengoba futhi ne Cape of Good Hope bebangayona ubona ukuthi khona lo mbango khona esingawuboni. Ngisheshe kuzophuma nje enye into elimazayo kakhulu ile education futhi yakhona nje ebulala eyouth. Le kwakhuluma ubafo ukuthi nayo le ndaba esikhona naze ngayo yokuthi i-education system yase South Africa kumele ishintshe, ikwazi ukuthi abantu inkinga umuntu uyasaba ukuthi ngizoluza umsebenzi, mase ngiluze umsebenzi ngizokwenzani. Uyayibona leyo nto. Kanti mawungenayo ifika ukuthi hayi makuthiwa siye estradweni siyolwa manje, makuthiwa ngiyawuluza umsebenzi kodwa ngizoqhubeka ngikwazi ukuphila, ngikwazi ukuyiphilisa. Yabo ezinye izinto kufanele si amende lezo comrade. Angiphume, ngiyabonga kakhulu. Sivile sethu singadufula abantu khomba ngidubula. Ngubani ngangena? Oh yeah, sure comrade. Hayi uyabona usabuza le kaJuju. uJuju ukhula kwazini. Ukuthi nje kuphela uloke esimanipulator enze ngazi ukuthi uhamba nathi thina abantu abamnyama. Uyabo uhamba nathi. Kanti nayo omunye wabantu abafaka imali ephaketheni. Kuthiwa wena actor as if usebenzisana nabantu kodwa uyazazi ukuthi iposition okuyona ikephi. Ngoba yini enzima ukubuye ukwenza the same thing ayenza umsholozi. Angene estradweni abiza abantu ukuthi nayi imashi ukusikhipha uRamaphosa asamfuni kwi office, kodwa usonga izandla nje iphalaphala akasho lutho. Ziningi nje ikandala zika Ramaphosa esezenzakalile, kodwa bathule nje uJuju lapha eParliament akeke kube bethi vu. So yiyo ke lento ekhombisayo ukuthi manje sekumele sisukume. General nje basebeqalile bazivula amehlo. Yonke into esezandleni zethu comrade, sesezandleni zethu, siyaxhaphazeka la. Imisebenzi abantu abasebenzi, ubhizi uRamaphosa wakhe ikweletu lezi kufanele ama taxpayers futhi akhokhe. Upetrol nje masibuka
ngesikhathi sikaZuma isinkwa wonke umuntu was happy igross abwazi ukuthi ngo-1500 igross inyama igcwala ithi igross manje usungena esitolo uphume negross encane nemali ayikho ubugebengu buyakhuphuka kuyaphambili ingane zethu zidla ama drugs left and right sithule kodwa nje simsongeza